Sibingelele babukeli nabalaleli be-podcast Izwi Lezulu Podcast. Le podcast ke idila kakhulu ngobuNazaretha, ichaza kabanzi ngobuNazaretha nenkolo yobuNazaretha. Sibe nama-guest kethu eswamemayo la ohlelweni ukuba abe khona. Igama Uphendukani. Socela lapha ku-YouTube, lapha ezansi usubscribe, ulike, ushare ukuze izokwanda ifamily ye-podcast. Sinesihambeli sethu ke namhlanje la baba ngicela uzethu. Ngingusabelo kaNtuli. Igama lami ngusabelo kaNtuli. Ngiyenza umsebenzi lapha kuMangalisa kaNkulunkulu. Ngingumfundisi khona ebandleni lamaNazaretha kaNkulunkulu. Siyela ngisakhumbula ukuthi ngimele umsebenzi ukuthi ngifundise. Ngingozalwa-ke ezweni laseShowe. Noma sakhe empangeni njengamanje kodwa ngizumuntu odabuka khona lapho kwaZulu eShowe. Sakhe empangeni njengamanje esakamthetho. Siyabonga kakhulu. Cishe ngakubona ukhona kuma-social media kakhulu. Akubona kwi-video enye ku-TikTok ena-300,000, more than 300,000 views. Na-Facebook lapha ngikubona. Into ojwayele ukuchaza ngazo, ujwayele ukuchaza ngoShembe, phakathi kwaShembe noNkulunkulu ukuthi bahlukana kanjani, ukuthi uShembe akusibe uNkulunkulu. Sizocela usichazele kabanzi ngalokho ngokuqhubeka kwe-podcast. Okwamanje siyawazi umlando wakho ukuthi ungumuntu owasuka ebutheni waya ephila ngeji okuthiwa i-MCQ Mangaphosis. Sicela usichazele ngalolo hambo lwakho ukuthi kwenza kanjani ukuthi ushiye ama-millions amaNazaretha ukuze bangene emnqameni. Sicela usichazele ngale journey ukuthi kwahamba. Ngiyabonga kakhulu. Ngazalwa eNazaretheni. Ngizalwa uMhlumali Ntuli wasethempelini egama lakhe eShowe. Ngikhuleke eNazaretheni, ngiyingane yaseNazaretheni, ngaze ngayinsizwa yaseNazaretheni, ngaze ngakhula ngempela. Kodwa kwahamba ubuNazaretha ngabona ukuthi buya ngokushintsha. Kancane khona izinto lokuyingena zingena kodwa ekukhuleni kwethu sibancane lezi zinto zayingavunyelwe eNazaretheni, kwakuthiwa azenzeki noma zenziwe. Kodwa kwahamba ngalibona ushintsho lokungena kungena izangoma to be specific, guquka nje amaNazaretha eguquka. Ngase ngiyadecide ukuthi no, ake ngifune manje indaba kaNkulunkulu enjengoba ngangiyazi ungakashintshi la eNazaretheni. Ngabe ke sengilalela-ke nami ngagcina ngithola ukuthi ikhona indaba kaNkulunkulu ekhulunywa lapha ePine Town, ekhulunywa ubaba uMelusi. Ngase ngiyilalela, ngathi mangiyilalela ngase ngibona ukuthi lokhu Nazaretha ekhulunywa ubaba uMelusi lokhu Nazaretha esasibazi sibancane sake sabona. Lokhu kwakuNazaretha bukaMprofethi, lokhu Nazaretha obabuye ukuthi uShembe uyingcebo kaNkulunkulu. Ngoba lokhu Nazaretha base bukhona manje ngagcina sengiphuma kubona base bunamatema amahle. uShembe wakhona sewuNkulunkulu. NoShembe wakhona sekuthiwa uNkulunkulu okhonzwa khona akakusizi mangabe umsamo wakho ungaqondile. So ufuna ukuphume egangeni olungisa umsamo. Ngikwenzile ke nami lokho. Ngiphumile ngaye egangeni sengitsheywe lapha ebuhleni ngelinye ilanga ngiyonikela khona kwathiwa ngeke ngisizakale ngoba umsamo wami awulungile. Ngangena ngaphuma ke emidlalweni okulungisa umsamo, sibiza abathandazi, sibiza ngisho abafundisi basebuhleni bayosilungisela. Bekholiwe nathi sikholiwe. Angithi phela ivangelilaselifikile yilo lelo lishoyo ukuthi uNkulunkulu kaShembe noma lo Shembe lona akakusizi mangabe umsamo wakho ungalungile. So kwase kuphoqa manje uhambe uyolungisa umsamo ukuze uzokwazi ukunikela into ephilayo. So ke ngingene ngaphuma ke nami kulokho. Ngithi ngilungisa umsamo. Ngiyakhumbula ngomnyaka ngahamba phela phakathi nezinsuku kukhona inkosi uThingo ngathi ngiyonikela, baphuma abashumayeli bathi cha, lo Nkulunkulu okhonzwa lapha ngeke akusize. Ubaba wakhe ngathi washona, wathi wamenzela umsebenzi wakhe ngathi cha ngisebenzi ngiyahlufeka. Bathi hayi ngeke akusize lo Nkulunkulu, hambe uyolungisa umsebenzi lapha kwakho ungenisa abadala. So ngathi mangibuza wathi imbuzi lapha ko7 uzokwenza leyo nto. Ngaleso sikhathi ngangizobika ukuthi mina ngisebenzi. So ngabona ukuthi kuyaphambana ke manje ngoba umuntu ongasebenzi imbuzi 7 ithatha nokukhokhela labashumayeli bakhona nabafundisi bakhona abazokulungisela nabo bawo 2500. Siyadura ukukhona. Bayahanjiswa ngemoto bayalandwa ngemoto.
ukuzamile ubaba wazohamba emhlabeni elwa naleyo nto wahlaba ehlatshwa ukugula nje ubaba wami ongizalayo wayetsheliwe ukuthi akenze umsebenzi wenkabi wathatha imali yokugcina engasasebenzi wathenga inkabi wayenza lo msebenzi wahlatshwa ukugula lapho wazohamba emhlabeni nami ngavukela lapho ngangena khona ngahamba ke ngabona mina ukuthi hayi ngeke akwazi ukukholwa onjani lo nkulunkulu ongakwazi ukusiza umuntu ongawulungiseli umsamo ma ukusizakala kwethu kulele emsamo pho siyafila so kwavele yangabe inkolo isayenza sense inkolo yokuNazaretha so ngaze ngifuna izwi likaNkulunkulu engangalizwa ngimncane ngaze ngihlangana nobaba Melusi ekhuluma indaba kaShembe oyingcebo kaNkulunkulu ekhuluma indaba kaShembe othunywa uNkulunkulu ekhuluma ngoNkulunkulu osiza abantu abahluphekile nabaswele nabadingayo ilapho ke nami ngathi khona nangu uNkulunkulu bengifuna hayi lo osekhonza ngokuqale kuyolungisa umsamo oqala manje ngiyabona ukuthi uyachaza ukuthi awusuthole ibandla elisha wabe ibandla elisha wasusuke lelo yes cela ungichazele umehluko kuleli bandla elisha lona inqubo yakhona yokukholwa nalelo dala ungihlukanisele ukuthi leli elisha uNkulunkulu bamkhonza kanje baya kanje uNkulunkulu basiza leli dala babenza leli dala nje ibandla ngicabanga endleleni laduneka ngoba asikhulanga linje asizalwanga linje endleleni laduneka lagcina sekuphakama indaba yamadlozi isiba nkulu kunoNkulunkulu isiba nkulu kunoShembe so kwase kuvuka futhi noShembe manje sewuNkulunkulu naye ngokwakhe so zonke lezi zinto zaziba yiconfusion umuntu okwakubona ukukholwa ngaphambili nomuntu ofundayo neBhayibheli so ke la engangikhonza khona kuqala leli bandla leli ethuna ziyinkungu yebo ziyinkungu phela abasasibaningi nami ngangithi mangibona abakhosi ngibona abantu bebaningi ngicabanga ukuthi ikhona le kodwa noma engangisebenzeli mina ngangicanga mhlambe yimina nje angiyenzi kahle akwazi amakhosi angaka ukuhlala into engasebenzi abakwazi amadoda into engeyingaka ukuhlala into engasebenzi kanti cha into ayisebenzi ngempela ingakho sekuze kwafakwa izangoma in the picture ukuthi mangabe ngase bese zikusiza nazo bagcina sebe noNkulunkulu olekelelwa ukuthi ulungisa umsamo bese kusiza ke lo nkulunkulu akwazi ukusiza umsamo uma umnyama so uyabona akusena lo nkulunkulu omdalo wesinomhlaba sekuNkulunkulu lo asebezakhele bona oShembe so ke ngahlala ke leli bandla umehluko omkhulu ibandla medala owasuyinkinga iyona indaba yamadlozi ukuthi asemakhulu awusasizakali mangabe ungalungisana ngaze ngithola ibandla elisha umehluko kuleli bandla elisha leli ke lamaNazaretha kaNkulunkulu okuthiwa iNCG lesilungu sithi Nazarite Church of God umehluko omkhulu ngaleli bandla ke kukhonza uJehova udondolozela ngencebo yakhe uShembe uprofeti uZashembe so ke lapha khona ke sisizwa uNkulunkulu wathuma uShembe sibuyele back emfundisweni zomprofeti lapha abhala khona engomeni ka60 verse 4 ethi wabakhumbula abantu bakhe wathumela uIsaya incebo yakhe so lapha sikhonza uShembe oyingcebo kaNkulunkulu bese simasidondoloza ngayo siye kuJehova so asinayo umuntu uNkulunkulu elibandla lamanje kaNkulunkulu uJehova kuphela so leyo nto yangihlaba umqhele ngoba ngase ngikhathazeka isikhathi eside ukuthi kwenzeka kanjani manje kube khona uNkulunkulu ofuna ukulekelela kwenzeka kanjani manje kube khona uNkulunkulu uShembe oseNkulunkulu kodwa uma uyehlabelelweni zakhe uShembe uthola ukuthi uthi yena mdumiseni uJehova akukho la uShembe khona athi ngidumiseni mina Shembe ngithandeni mina Shembe ngenzeni ukuthi mina Shembe konke la uShembe ayakhuluma khona ukhuluma ngokuthi mesabeni uJehova dumisani uJehova mkhonzeni uJehova so it was contradicting igospel eyasikhulunywa manje nezincwadi kaShembe yayisiphambana igospel yamaNazaretha nezincwadi kaShembe so kwangiphoqa ukuthi ke ngifune igospel ibandla elizohambisana nezincwadi lezi kaShembe ayibhalile ngingakhuluma okunye esihlabelelweni kodwa ngibe ngipractice okunye ngasese ngoba lokho kwenza ukuthi inkolo yami impilo yami belikhulu ngoba ngangithanda uShembe engasangisizi ngoba enhlizweni yami nganginesikweletu sokuthi njengoba ngithandaza lapha nje umsebenzi othila ngwenzile njengoba ngithandaza lapha nje umsamo mawuqondile so ngangingasapheleli endaweni kaNkulunkulu ngibanjwa umsamo ngibanjwa izingane zaphuphuma ngibanjwa yonke amacala engase ngitshelwe ukuthi nginawo hayi le
imbuzi zo 7 ngithusile. Mawubala ukuthi zimalini imbuzi 7 ungasebenzi. Uzobika ngasikhathi ngangizokubika ukuthi angisebenzi ngiyahlupheka. Ngase ngigula ke nganaso sikhathi. Ngase umsipho wami lo ongasathishile. Ngizobika ukugula ngizobika umsebenzi. Lathi igama hamba uyothenga imbuzi zo 7 ulungisa umsamo wenza umsebenzi kayihle. Umsebenzi wababa kufanele ngikhona. Manje igcina ilungile lemsamo. Umsamo ulungisa umsamo ugcina namhlanje yabona namhlanje ngiyaqhakaza la entshebeni. Angikaze ngibone kuthiwa khona umsamo olungile. Umuntu manje sekulungile ngithe ngiyogula. Ngabuye kwathiwa nje akufunekile ukuthi konke kuhamba kahle. Bonke abantu bomsamo bahlale benesikweletu. Ukweleta lokho. Awukwenzanga kahle lokho. Ufuna uqale phansi lokho. Usizi indaba yomsamo. Angazi ukuthi amaNazaretha angene kanjani kule trap. Ngoba ngikubiza nge-trap ngoba yenza ukuthi ungapheleli uNkulunkulu. Kulokhu ulinde ukuthi umsamo wakho kufuna uzulunga. Ngoba labantu abagqugquzela umsamo bakutshela ukuthi uNkulunkulu ushembe ngeke akusize uma umsamo ungalungile. So that is a marketing strategy. Ukuthi manje ube ne babeka umsamo phambi kwaShembe, babeka umsamo phambi kwaNkulunkulu. So bathi awukwazi ukuya kuNkulunkulu ungalungisile umsamo. Udonga lo msamo ongaweleki and ongalungiseki. So ukufetha kancane bengifuna ungichazele ukuthi umprofeti uZashembe ungumzi ngoba sesibona manje amabandla emaningi amaNazaretha. Ungichazele ukuthi umprofeti uZashembe ungumzi. Ibandla leli nomehluko phakathi kwenkolo yobuNazaretha namabandla amaNazaretha. Umbuzo nje ukuqala nje umprofeti uZashembe amaNazaretha azenzisa ngoba umprofeti uZashembe uyichazile yena eyichaza kwenye injumelo zakhe uthi bantu abami mina ngingumprofeti womkhathi okuyayo ukuthi mangabe isizwe sesonile uJehova uyichaza kahle lento ngoba uyiqala yithi bantu abami mina ngingumprofeti umprofeti ke uhlala emkhathini kuyaye ukuthi makukhona isizwe sonile bese ehlanganisa intombi nensizwa ngothando bese beganana laba bantu bese yehla lo mprofeti womkhathi bese ezongena kulabantwana laba bese yazalwa lo mntwana naye njengabantwana bonke akhule njengabantwana bonke kodwa mayise ekhulile bese emvezela uNkulunkulu ukuthi uyisima kanjani ukuthi uyisithunywa sikaNkulunkulu uyisebenzi sikaNkulunkulu uthi abantu abamenge nami nginjalo ngazalwa njengani ngakhula njengani kodwa ngelinye ilanga uNkulunkulu wangimemela entabeni yomhlangano wangimemela enhlangakazi. So ke amaNazaretha ayazenzisa maye nokudideka ukuthi uShembe kubani. Ngiyazi ukuthi seziningi incazelo ezikhona, abanye bathi uShembe uNkulunkulu, abanye bathi uShembe ukuthi kodwa uShembe ngumprofeti. Lokho akazange agcine ngokushumayela wazi wakubhala phansi ehlabelelweni. Njengoba ngeke ngathinta kancane engomeni isihlabelelo 60 uverse number 4. Uthi umprofeti uJehova wabakhumbula abantu bakhe. Wabathumelela uIsaya inceku yakhe. uJehova wakhumbula abantu wayeseyithatha lo mprofeti womkhathi esekhumbula ngaye abantu ukuthi umprofeti ezobafundisa indaba kaNkulunkulu. Wafika ke umprofeti wayese enza i-basic principle yenkolo ukuthi mawuba yiNazaretha yini elindekile kuwena kuqala nje mawuthi uyiNazaretha. Into yokuqala mawuyiNazaretha elindelekile kuwena ukuthi udumisa uJehova ngemithetho kaMose le etholakala ezincwadini ezisihlanu zokuqala zeBhayibheli. Kufuna lezo incwadi ukuba amaNazaretha angabantu abanakayo ngabazazi ngekhanda lezo incwadi ngoba ziyi-basic principle. Uthi umprofeti mayevula ukukhuluma emthandazweni wesabatha nesabeni uJehova zizukulwane ngezizukulwane ligcine imithetho yakhe anilobelele yona uJehova ngenceku yakhe uMoses ukuze kube njalo ukuze kudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo Inkosi. Ngoma ngamdumisi ngemithetho yakho imithandazo yenu ngeke ayemukele nebuso ngeke niyithole. So that's a basic principle. Now iNazaretha nje uqala lapho ukhonza uJehova ngemithetho kaMose. Ithini imithetho kaMose? Indaba endekele because kodwa ikhona ezincwadini ezisihlanu zokuqala zeBhayibheli la uShembe asikhombe khona. Iyona lena esihamba ngayo njengoba singamaNazaretha umehluko omkhulu wethu sihamba ngokwencwadi
ngokuya lo mprofethi asihambi ngama feelings ukuthi sifila kanjani sizizwa kanjani ngobuNazaretha ngoba umehluko omkhulu phakathi kwethu namaNazaretha amanye lawa kaShembe noma nje amanye lawa asegcwele amabandla umehluko omkhulu ukuthi thina asihambi ngokuthi sizizwa kanjani ngoShembe sihamba ngokuthi uShembe utheni kithi because abanye ubeza bethi uShembe uNkulunkulu kodwa mawuthi awuvezi ukuthi washo kithi ibhesi esihlabelelweni ukuthi uShembe uNkulunkulu abanye bethu uShembe bachaza into eziningi seziningi inganekwane sezikhona ezikhulunywa ngoShembe kodwa thina sihamba ngokwencwadi sihamba ngoShembe owathi asidumise uJehova ngemithetho kaMose njengoba sihlangene lapha nje sibandla likaNkulunkulu sihlangene ngokuthi sikhonze uJehova ngemithetho kaMose njengokusho kukaShembe. Yabona icace kakhulu ngoba ukuze ubale ukuthi isisekelo sobuNazaretha yiBhayibheli yincwadi kaMose so icacile lapho sengifuna ukuya manje kubalulile ukuthi wawulungisa umsana uthola nje leli bandla xa kwawumsana so sengifuna ukwazi ukuthi leli bandla okuthiwa iphila ngezwe kulo ubudlelwane babangasekho nawe buhamba kanjani uxhumana kanjani nawe ubudlelwane buhamba kanjani ngoba ngesikhathi usenkolweni leya nendaba yasebuhlini uthe okusebuhlini yes wawukhonza kakhulu amadlozi bakurefer kuwo so masufikile ngapha uthini uNkulunkulu ngabangasekho umbuzo wami la ngicabanga ukuthi amaNazaretha ahamba ahlubuka amhlubuka uShembe amhlubuka uNkulunkulu ngikushiso yini lokho na ngoba uShembe is clear ngendlela ngobudlelwane bomuntu ophilayo nongasekho kodwa lezi zinto ziyafihlwa kubantu bese kuqhakambukiswa amasiko bese bethi bekholiwe kodwa mabe attend indaba zomsamo be-attend njengabantu abangakholwayo hayi njengabantu abakholiwe uShembe ubudlelwane babantu abaphilayo nabangasekho ukhulume ngabo kabanzi uthi kwenye indaba zakhe bantu bami ningaweli ekuthandeni izihlobo zenu kakhulu ukudlula uThixo ngoba wayechaza ukuthi lapha kuyenzeka umuntu ngoba ngikhumbula ngomunye unyaka lapha kithi kwafika umakhelwane wathi ubona ubaba ongizalayo ubaba kasekho emhlabeni umbone evula amabhodwe ewavala wavala ekhombisa ulambile waphoqa ekuseni mama evuka wasibiza sonke wasihlalisa phansi wathi ubaba wena ubantu abamithi ulambile lo muntu okhulume ngoba wena akazambona khomba ukuthi bekuyena utheme emchaza wathi ufana noSibanibani wathi ukuthi uyena sathatha inkomo esengwayo lapho inkomazi ngoba yayingekho inkomo eyiduna sayihlaba ihlatshwa ngoba babonakala elambile sonke saba nosizi malo makhelwane eBogalendo sakudabula Nkosi yami baba wethu sihambe vula amabhodwe kanti iphu omubi nje wangena lapha nawase ezofuna ukuthi sihlabele inkomo yokugcina sasisele nayo emveni kokuhlaba lenkomo azange saphinde seze ukuthi ke ubabuyile wabonga ukuthi sesuthi cha zange noma khona azange abuye kuyo namhlanje kodwa ngiya kuleli verse le ndawo naka umprofeti athi ningeqiwa uthando lwehlobo zenu bese nize nihlubuka ngoba mawusuthuba bakho ulambile uphatheka kabi vele bose uphuma endleleni kaShembe kanti uShembe uthi masifuna ukuxhumana nabangasekho emhlabeni sikhulumana nabo thina eLatini elikhulu siyabanikelela emzini oyingcwele ekaJehova eLatini sithi uthi Nkosi nganginobaba wami Nkosi wahamba emhlabeni ngiyacela Nkosi ungikhumbulele sihlangana nabangasekho thina eLatini elikhulu ngomnikelo ngoba umnikelo wona akukho la kuthiwa khona awufikanga ngoba usukunika uNkulunkulu uthi uShembe ngomeni 2:28 ngikhumbule ihlobo nabazali bami bahambile Nkosi ngendlela ekufeni ngikhumbule ihlobo nabazali bami bahambile Nkosi ngendlela ekufeni bakhumbula kuphi uNkulunkulu uzathi kuShembe ke badlule emhlabeni bese bumnyameni so manje uShembe badlule bese bumnyameni then kuchaza ukuthi ke badinga ukukhanyiselwa ngomnikelo awukwazi ukuthi uShembe athi badlule bese bumnyameni wena usufuna izinto kubona bafuna wena uya kuShembe bakhanyisele ngomnikelo uShembe usifundise lokho
sixhumana nabangasekho nabadala bethu abangasekho embengeni emzini kaNkulunkulu sibacelela ukuthi inkosi yasekuphakameni nganginomama, inkosi yasekuphakameni nganginobaba, inkosi nganginomfowethu. Ngicela inkosi lapha khona umkhumbule, umgeze inkosi umngenise ezulwini la. Yes. Si uNazaretha sibona kakhulu kuma social media. Bugcwele kakhulu. Yes. Kunokukhuluma kubantu especially kuma social media. Bathi uma ufuna izinto zakho ayiqonda uyawashare. Sesibona manje ushintsho olukhulu lapho khona amaNazaretha are dominated by izangoma. Sicela usichazele ngelencethakalo lezangoma ukuthi ziwithole iphupotsho zezingele ebuNazaretha ngoba sekubusa manje kuyabonakala ku social media. Ngawonke intuba enkulu yezangoma ivuleke ngesikhathi kuthiwa lo nkulunkulu kaShembe kanye noShembe abakusizi mawumsamo ungalungile. Leyo ntuba ke ibe intuba ke ukuthi kungene izangoma ngoba mase bekutshele kanjalo ababinama ama solutions kuthiwa nje hambe elungisa umsamo. Ngesikhathi ukuphuma elungisa umsamo uhlangana nezangoma, uhlangana nezinyanga, uhlangana nayo yonke into nabathandazi. Ila khona kongene khona intuba ke izangoma. Ngesikhathi kuthiwa uShembe akakusizi mawumsamo ungalungile, ngesikhathi kuthiwa uNkulunkulu akakusizi mawumsamo ungalungile. Leyo nto yayi strategy sezangoma ukuthi ikwazi ukungena ngoba leyo ndawo uShembe angasebenzi kuyona iqhamukisa ngoma. Sithi sina sikulungisela umsamo ngoba la esontweni ayikho indlela uShembe wayibhala phansi, ayikho indlela ngisho eBhayibhelini, ayikho indlela ekukholweni ebekiyo kuthiwa umsamo ulungiswa kanje. Ayikho. Noma ungalifunda iBhayibheli nehlala uzuqede, ayikho indlela ekuthiwa nje umsamo wasibanibani eBhayibhelini wawungalungile wabe sekuvula incwadi ethile sekulungisa umsamo. Ayikho into enjalo. So izangoma zingene lapho ke lo msamo kuthiwa ke ufuna ulungiswe kanti uyonikela, ufuna ulungiswe kanti usizakala. Kwase kungena izangoma ke zilichitha ke ibandla ke nje base kuchitheke selinjena ke nje mawubukela amasayidi amanye amabandla amaNazaretha lichithekile ibandla igcwele izangoma zigcwaliswe ukuthi umsamo zilungisa umsamo zona ziphesha le ndawana le yokuthi kanti uyonikela qalungisa umsamo. Kanti uShembe wayeyichithile izangoma. Wabantu abami ningadlelani nesangoma, ningangenisi izangoma ngisho emathempelini wenu. Makwenzekile ngephutha isangoma sangena mhlambe ngenkani anothatha amagugu kaJehova nefumene, ningahlanganyeli nesangoma. Ngomani kwenzile lokho uNkulunkulu uyonishiya niyosala ngenxa yesangoma esenisemukelile sangena phakathi nakhonza naso nadla naso. Wathi makwenzeka ngisho esandleni kukhona into okufuna usinike yona mhlambe uphoqeleka aboyibeka phansi, ungathintani nenyama yesangoma engcolile ehlelwe imoya yabantu abangasekho. Umprofeti wasiclear ngendaba yomngoma, wasichazela konke, akukho angasitshela ngakhona. So konke lokho engusho nje bangokubuya nje ngithi amaNazaretha ahlubuka uShembe, ahlubukile ngoba lento ngeke ukholwe ukuthi ngisho ihlabelelweni ibhaliwe. Ihlawulo 23 sikhuluma ngamaMandiki namaNdaba. Sathi wathi uShembe ukufa lokho kwabezizwe. Mangaka amanyathi manje na afaka intanjana ezimhlophe lapha zobuhlalu atha nemoya. Siyabona ku-social media. Atha nemoya lamaNazaretha kodwa unanang nendiki nendawo. Kodwa uShembe lento uthe iwukufa kwabezizwe. Awukwazi ukuthatha ubuhlalu uhlobe lento ushaya uShembe ukufa uphinde ufake ingubo kaShembe. Manje lencithakalo masigcwele ebandleni kanje. Abaholi bayebethimbo ngoba umholi usuke i-authority. Athi umholi mayithi lento le ayenziwe isuke nje. Mayithi lento ayenziwe iyenziwe. Manje uma kugcwele incithakalo ezangoma ebandleni. Umholi uyayithi hayi lento njengoba ngithe kuhlutukiwe nje kuhlubuke abantu ababengabafundisi kuqala kuhlubuka abagcotshwa. Thema kuhlubuka abagcotshwa base behamba beyolanda izingane zakwaShembe engewona amaNazaretha. Engazange siba amaNazaretha kwasekukhuleni kwaso. Abanye beyilanda mhlambe enyakade zidlela impilo yobumnandi emhlabeni base beyiletha la. Base bethi hlala lapha wena usihole. Bamlanda lo muntu esigangeni akaze abe iNazaretha, akaze abazi uNazaretha, akaze akholwe. Kodwa bathi abaholi. So ke ngiphendula ukuthi bathina abaholi, bazothina abaholi ngoba abawona amaNazaretha. Abaholi bayiqhamukele nje ngaphandle bazohola into yakubo ngesibongo. Bangena ngezibongo ukuthi ngoba ngokwaShembe ngesibongo so ngiyanihola. Kodwa hayi ukuthi bayizele ngenkani.
balanda amagcotshwa bamaNazaretha bese behlubukile befuna uPotsho ukwenza umathanda lapha ngokulanda ingane yakwaShembe ngoba inesibongo sakwaShembe bayibeke phambi kwabo bese benza umathanda bayifundise ukuthi wena uNkulunkulu kenjalo mntana mezwe kusho impunga kusho amakhehla kusho abantu abadala abanye babamba nobabilanga abanye babamba nobabunyanga ngezulu abantu abadala labenze lento balanda ingane engakholiwe zakwaShembe ngesibongo bayibeka lapha zazi ithixo zabo bakhonza zona inkolo lezi ingane zifundiswa yibona abatshela izingane ukuthi ningonkulunkulu yibona abatshela izingane ukuthi ninto enkulu nina noma ningenza izono ngoba ningabakwaShembe ngeke niye esihogweni bayikhohlisile ingane akuzona ke phela ingane ngoba badala kunami kodwa zingane ngoba ngokwebandla zingane zakwaShembe lezi ingane ke zihola ibandla ayikwazi kusho lutho ngoba ayibazi uNazaretha ayizange zabuthanda oyise besaphila ayizange zakholwa zilandwa amaNazaretha ngoba esehlubukile nawo ngoba maye bengakahlubuka amaNazaretha abengakalanda abantu abangakholwa ukuthi azobahola ungabiza kanjani impumputhe ukuthi ayizokhola unamehlo hayi yeswakala ngiyayibuza nje ukuthi emlandweni wenkolo yakaba khona lento mhlawumbe eBhayibhelini noma nje einkolweni mhlawumbe uSulumane mhlawumbe iChristianity yake yaba khona lento yokuthi kuholwe ngeyibongo ungabheka ukuthi umuntu unomoya kaNkulunkulu noma cha ayizange yaba khona lento amaNazaretha ayiphendulile yakukhosi basemhlabeni awazange amaNazaretha akwemukela ukuthi lento kaShembe yasezulwini avela ayithatha ayiphendula into yasemhlabeni yakukhosi manje lihamba ngobukhosi basemhlabeni ngoba nabo bebodwa nje bayalo abanye bathi hayi lento yendlu yakithi lento baba omncane wathatha into kaBaba ayibuye lento ize ngakithi uyabo isekuyinto yasemhlabeni nje ayisekho into abangakutshela yona ngoNkulunkulu ngaphandle kwemibango yezindlu ukuthi indle ethile kufanele ihlale indle ethile kufanele ihlale sebayisusa lapho uShembe wayebeke khona bayilethe emhlabeni yawukhosi basemhlabeni so ke ingakho ke namhlanje sekwazala amaNazaretha kaNkulunkulu sekwazala iNCG izolungisa leyo mistake ngoba awukwazi ukubuka ingane lapha zibanga into eingayazi ngoba kubangwa le mali akubanga ukuthi kuyiwa kanjani ezulwini kodwa uShembe wayezofundisa abantu ukuthi bazane noJehova bangene ezulwini namhlanje kodwa kubanga ukuthi ningabami nina akekho kulindaba kaNkulunkulu so ke akaze kwenzeke ngisho emhlabeni ukuthi kuthatha umuntu ngisho eBhayibhelini kuthatha umuntu ongakholwa kwakukhona uMose eBhayibhelini yebo uNkulunkulu wabakhetha abangabandawonye bayizelamani kwawuMose kwawu-Aaron kwawuMiriam kodwa bonke laba bantu beyisibongo esisodwa benjalo babekhethe uNkulunkulu balihola ibandla babahola abantwana bakaNkulunkulu baze kwafika isikhathi lapha ahamba khona uMiriam lapha ahamba khona uAaron lapha ahamba khona uMose engakahamba uMose wabuya uNkulunkulu wayikhethela abantu abathathu waze okhetha omunye kuthiwa uJoshua owayengaselona uzalo nalaba kodwa wayisikhonzi sikaNkulunkulu wayithembekile endlini kaNkulunkulu wayesekhetha noNkulunkulu noma eqaleni wayekhetha izelamani kodwa washintsha ngoba uNkulunkulu ukhetha lo ambone fanele ukuthi amsebenzele akakhethi ibongo ngesikhathi uchaza uthe inkonzo kaMprofeti lapho echaza khona ngendaba angisakhumbula ukuthi uthini but ngifuna ukuyala ekutheni isiphetho salento yini ukuthi amaNazaretha azi ukuthi isangoma sivini kodwa eqhubeke futhi esonke lesangoma kodwa umprofeti washo ukuthi uthe entshumeleni yakhe ngawo-1931 wakhuluma abantu ngezangoma ethi singazemukeli emathempeleni singayingenisi emathempeleni manje umbuzo wami ukuthi uma sebesonta naso sebeqhubeka besonta naso bathi isiphetho sakhona yini no akubahluphi lokho ngoba abasakhathaleli indaba kaNkulunkulu uJehova abasakhathaleli uNkulunkulu wayithuma umprofeti sebethathe lezi ingane zakwaShembe engikhulume ngazo bayibiza bafike bayibeke ezihlalweni bathi zingoNkulunkulu zona so njengamanje banoNkulunkulu omusha oyilezi ingane zakwaShembe abasenendaba noNkulunkulu lo uNkulunkulu uJehova omdali zomhlaba abasayikhuluma indaba yakhe sebaphuma kuyena so lo Jehova lona kaMprofeti wayengazwani nezangoma sebayikhipha bona kuyena
sebakhonza ukuthi uNkulunkulu manje oyizingane zakwaShembe, uNkulunkulu omusha, uNkulunkulu onganankinga nezangoma, uNkulunkulu ongenankinga nokungcola nemithakalo. Hayi, uNkulunkulu umuntu. siyabonga kakhulu. Singaxoxa kushonila ngibona sekuyahle. Mhlawumbe ngelinye ilanga yokuphila ukuvakashela futhi. Sesingena manje mhlawumbe ekugqibeni nendaba. Mhlawumbe uze uphathe ama-references abafana neBhayibheli mhlawumbe. Yes. Usikhothele manje ugxile kabanzi ukuthi lo uNkulunkulu lo kaMose nalo kaMprofethi bahlangana kanjani, basebenza kanjani, ngoba uthe isisekelo sokuNazaretha yini umthetho kaMose. So mhlawumbe masivakashela futhi ngelinye ilanga siyocela usichazele kabanzi ngalokho ukuthi lo uNkulunkulu kaMose lo noNkulunkulu kaShembe bahlangana kuphi ngeBhayibheli nemithetho mhlawumbe yokuNazaretha. But to be short nje kulokho ngoba kubalulekile lokho kuthintayo. uNkulunkulu umunye uqala la. Abantu bomhlaba kumele bazi ukuthi uNkulunkulu umunye. Akanamlekeleli, akanamsizi, kodwa kuphela unezithunywa zakhe ayithumayo kuba amaprofethi, kube amadodana bakho oYeshua, kuba abaprofethi bakhe. Baningi abaprofethi uma ungafunda i-Old Testament. Munye kodwa uNkulunkulu. Laba basuke bezithunywa zakhe. So ke thina sihlangana noNkulunkulu kaMose through uShembe. Ngoba uthe mayifika uShembe lapha kuthina ezosifundisa uNazaretha, wazositshela ukuthi mesabeni uJehova, nimesabe ngemithetho kaMose. So uShembe akazange athi ngilethe into entsha. Uthe yesabani uJehova ngemithetho anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMoses. Kwase kusiphoqa ke thina amaNazaretha ukuthi sihambe siyofuna ukuthi wathini uShembe, wathini uMose, wathi uJehova ukhonzwa kanjani. So ubudlelwane bethu noMose noNkulunkulu kaMose sibunikeze oShembe. Wabhala phansi ukuthi thina sikhonza uJehova ngemithetho kaMose, sikhonza uJehova ngendlela uMose ayimkhonza ngayo uJehova. So awukwazi ukuba yiNazaretha ungayazi imithetho kaMose, ngoba uyiNazaretha enjani, uyithola phi ibusiso, imithandazo yakho imukelwa kanjani. Ngoba uthe uShembe ukuze imithandazo yakho yemukelwe nezibusiso izithole, dumisa uJehova ngemithetho kaMose. So izibusiso zamaNazaretha nokuthi imithandazo yamaNazaretha yemukelwe, uShembe ukubophela emithethweni kaMose. So kuyawaphoqa amaNazaretha ukuthi ahambe umkhankaso eyofuna ukuthi ithini imithetho kaMose ukuze athole izibusiso, ukuze imithandazo yemukelwe. Bagijima nezangoma nje, bagijima nemsamo nje, balahlekelwe imithetho kaMose. La inhlanhla zabe yilele khona, la imithandazo zabe emukele khona, la izibuso zabe yilele khona, hayi zangomeni, hayi emsamo. Abafundi ngale sihlabele lapha lento ibhaliwe. Hayi ibhalo Shembe. No, siyabonga Nkosi yami, siyabonga umfundisi uNtuli. Babukeli beIzilo Ezulu podcast, siyabonga bekuyi-episode yesi-4 yesine bangaphosisi. Sacela ni subscribe lapho ngezansi, ni share le video le, siyohlangana futhi ngokuzayo. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu baba.